Yabona Mtakashembe, uma wakhula ushaya indlwabu Yeah. usakhula wakhula usebenzisa amabooster kakhulu nomuntu wesifazane, uvama ukuphuza ungadlile noma udla amaphilisi owadla nsuku zonke noma athiwa one, zonke lezo zinto vele igcwale noma u-overprotein uyindoda wena uthi awukudla udla ongenanyama, ugcine iy'nyawo ugcine lezo zinto seyihlezi la ey'nsweni. Uma usuvuvukalelwa iy'nyawo yiqale y'shise, uma ulele ebusuku ifuna ukulela ngaphandle kwengubo embedeni, Yeah. zishisa iy'nyawo, inkathi kube sengathi ngamasaji, inkathi kube sengathi ungayifaka amanzi abandayo. Leyo nto ama-symptoms ezinso, umuntu onjalo usuke eshawa izinso, shosho usuke kukhona okukodwa kulezi zinto ade ngiy'balile okumbambile. So umuntu onjalo uma esethi uthakathiwe, akekho umthakathi engathi hey lo muntu useyaqhuga kusho ukuthi ngiyinkunzi yomthakathi, hayi ngiyathakatha. Akekho umthakathi ongathakathi ukuthi uqhuba. Ake ngibingelele Mbukweli lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngwakashembe isibongo. Ngumafavuka njengedengabani isihamba nesihamba inkunzi sengalala maqedo lala bafazana nogwaje ezikhundla othi mawuvimba ngala uthuka usungale. Ngize kudokotela omkhulu, udokotela abakamguduzi, uyena ke ozokuyalela ukuthi ulapha kanjani. Udokotela ubaba Umbunda. Baba Umbunda, angikubingelele ngwamukela kwiNethezeka TV. Angibingelele Mr Shembe, ngibingelele bonke ababukeli basibukelayo njenganamanje. Angisichaze ngisale ngawuze ngangimoshela isikhathi. Ngiyinxusa ngi-brand ambassador yenkampani yakwaMguduza. Ngake ngabanikeza abanye ababukeli before ukuthi uMguduza kade udokotela wamasosha. Ngokuhamba kwesikhathi udokotela wamasosha wagcina ngesikhathi ezimpi ehlele emahlathini. Yilabo nakhona ukuthi ukhona amaphilisi athize akwazi ukuhlangana namahlamvu athize namagxolo athize, wasekuhlanganisa ke lezo zinto wayekwazi ukulapha ngaza amasosha before uthemi retire ke indoda yasihand over zonke izinto la kuthina. So sengithi nje angikuveze nakubalaleli ukuthi nakubabukela ukuthi angisiyona inyanga, akusiye nomkhulu. So nje izinto zethu esiyiphusha izinto ezibalansisiwe nesifundelwe. So ama herbs wona kodwa afundelwe nahloliwe, akuona esiwathole ngamaphupho and stuff nanje into efundelwe. Uthe uMguduze se retire ke then sithatha over kwaze kwaba manje. If ubheka amasosha before ayekade lasho uMguduza nawubona amasosha manje, you can see ukuthi umehluko unjani. Ngeke ngisho ukuthi ayinjani before ayisenjani manje, but you can see isosha before ukade ukubona ukuthi isosha le namanje futhi yabo sekukhona umehluko sekhona. So sasithatha over ke entweni kanjalo. Into engiyithanda kuwena njengaba kaMguduzi, into engiyithanda kuwena, wena ukwazi ukubheka isifo somuntu awuphuli awuhloli, kodwa into oyenzayo ukwazi ukuhlolela into ekumuntu noma okuyisigulu kumuntu. Ake singene lapho ukuthi wenza kanjani. Angikuveze Mvokashembe ukuthi thina sine body scanner. Uma ufika kuthina, uma kufanele sikuhlola, sihlola wonke umzimba. Sikwazi ukubona umthambo wakho thina ukuthi imuphi ovalekile, sikwazi ukubona igazi lihamba kangakanani, ubuchopho bakho benza kanje, sikwazi ukubona even ama layers esikhumba yini eqothula inwele. Sekusela kancane sikwazi ukuyibala ukuthi nazo zingaki inwele, because yonke into sikwazi ukubona ukuthi yini le eyenza ushukela wakho ungacontroleki, yini le ekwenza ube nenkinga yama fibroids. Sikwazi ukubona thina ushawe stroke singakaveli, uzoqala ukuthi uthunyelwe inyoni thina sesibonile emshinini ukuthi stroke sizokushaya. Sikwazi ukubona ukuthi yini eyenza ukhushukela wakho ungacontroleki, yini eyenza uBP wakho ungacontroleki, yini eyenza indodi ingacontroleki. Njalo imisebenzi amaboost isivele igcina ngokuphathwa ekhanda kuphela, induku yokudla izimpi zekamera isasebenzi. So sikwazi ukubona yonke into, sikwazi ukubona ngisho ithambo eliphukile nelivavile, sibone yonke into ukuthi kwenzakalani. Once masikuhlola nje thina sikuhlola lo mzimba, ayikho iphathi yomzimba esingayiboni kuwena ukuthi yona iphela imele yini, wena usugula lokhu ungena ezibhedlela lokhu uphumbele kubese abantu ababona ukuthi kwenzakalani. Sikwazi ukubona yonke leyo nto thina. Mbukeli lapha ekhaya, ake sikhulume iqiniso. Kukhona omunye umntwana sike samvakashela eNtuzuma njengeNethezeka TV enenkinga yokugula, wafika la ekhaya wazoshaya leyo body scan, and ngifuna ukuya lapha ekutheni kulo mntwana ubuyelele esikoleni manje, usebuyelele evarsity. Ngifuna ukuthi echazene umkhulu ukuthi kwenzakalani. Umkhulu, ngifuna ukuthi isithile le body scan kwenzakalani. Okay, one wafika kwi-body scan. Abantu abaningi abagula njengamanje baguliswa ukudla esikudlayo Shembe. Mntaka Shembe,
i-chicken esidlayo sasikade sino-Rainbow Chicken, ngiyaxolisa ukubiza igama lenkampani, Oh, kwasasinayo yeah, sasinayo kuphela la e-South Africa. Zonke lezi nkukhu esidlayo zinqunywa le phesheya. Uma inqunywa phesheya ayikho neyodwa ehamba ngebhanoyi, zisuke y'khuliswe ngomjovo, khona zile phesheya. Ayikho esuka ngebhanoyi iza ngala, so zonke ihamba ngomkhumbi. Umkhumbi uhamba 6 months to unyaka ukuze ufike la. Uma ifika la ithathwe leyo nkukhu okade ihleli esitorum phesheya, izohlala futhi emkhumbini, iphinde futhi izohlala esitolo esikhulu sala, isazothathwa iyofaka efrijini la lesitolo, uphinde nawe ithathwe ihlala efrijini lakho. Uthola ukuthi inkukhu oyidlayo isina 6 years yafa, yanqunywa ikade ikhuliswa. Yingakho uma uthi ayibilisi iqala ikhipha amagwebu. So lezo zinto zivala imithambo. Abantu bagcina sebegula ngezinto esidlayo, zonke zinomjovo. Abantu bagcina sebegula. Ngathi mina Shembe, buka umpompi lo ovama ukuvula ngawo umuphuza amanzi, ubuke la phakathi uthunjana. Buka iketele lobilisa ngalamanzi, ulibone phakathi usiselizela kanjani. Buka ibhodo lelopheka ngalo, uzolibona phakathi selizela la nomgodi kangakanani. Uma ekseni uvula amanzi anento ebizwa ngokuthi chlorine, aphuma emhlophe. So zonke lezo zinto ingaphakathi kuthina. If iketele opheka ngalo linje, uzibone wena ukuthi unjani ngaphakathi emzimbeni. So lezi zinto esidlayo nesiphuzayo izona most of the time esisigulisayo. That is why ngibuyele ekuthenini ukuthi wonke umbukelo ongibukelayo njenganamanje unesangoma esikhona ngakuba, asikwazi ukubhula, asikwazi ngisho kulapho umuntu ehlatshwe yifa. Why kanjalo? Umuntu mephethwe inhliziyo ubona izinto ezibona yedwa. Ingakho Mtaka Shembe izingane zesikole zihayiza ehlobo kuphela. Angithi maqala unyaka noma kuphela unyaka. Why zenza lezo zinto? Ngoba ebusika kade zidla i-junk food, zakuvala ukudla. Manje ehlobo ngesikhathi sekushisa umzimba uyarespond. Then umuntu umeshayeka ekhanda uba nesifo sokuwa noma uphanjanelwa yikhanda. That is why ngoba kukhona imithambo esuke ivalekile nenqamukile. That is why umuntu umedla ukudla okumvala imithambo ubona izinto ayibona yedwa. Egcine sethwasa, egcine senza yonke into. Kwakuthiwa Shembe umuntu before umesandelo langculazi nosimanje wayegijima ethubiziwe uyothwasa. Kanti lokho yini ungcola kwegazi? Wawuthi Mtaka Shembe mawuphuphe kambi before kuthiwa hamba uyochatha noma uyophalaza unenyongo, ukuchaza ukuthi igazi lingcolile. So ungcola kwegazi izo zonke lokho kwenza abantu bebona izinto abayibona bodwa, abantu abanye behambe beyothwasa, abanye behayize, zonke izinto eziningi. Abantu aba-mental disturb abagula ngekhanda bavela kakhulu mase kuyisehlobo. Abanye bazi bathi ingoba nakho seziyaqhakaza ihlahla ade belokhu zenga, kanti no, i-junk food ade sidle ebusika iyaresponda manje emzimbeni wethu sikwenza kanjani. Umzimba ungcolile, imithambo iblockekile. Umuntu onjalo-ke uvamile ukuthi once washawa i-BP noma washawa ushukela awucontroleki, ungena ey'bhedlela ephume ezama wonke ama-products abantu engamsizi. Why? Because abantu bamnika i-product ukuthi ayifike emzimbeni ngenxa yokuthi imithambo ivalekile. Lo muntu onjalo usofanele ukuqala akakline imithambo, ivuleke imithambo, then ukuze yonke i-products engena emzimbeni uclean. Yazi into esengikunotisile, kukhona abantu abake bakholelwa ukuthi bathakathiwe wena kodwa ufika ubalaphe futhi ubalapha nangenkulumo. Ake sikhulume lapho, ungena lapho. Akwesiqale kanje Mtaka Shembe, uyabona imizi yakithi iyakhiwe ngobesters, enye yafakwa okhethe, enye yafakwa ama-tiles. So la ngezansi kwe-roof kukhona idleke zezinyoni feze ikhandela. Uma seziba namaqanda nobukhuphe buwe ubukhuphe, mase ungena la endlini mase uhanjwa ubukhuphe mase usuthakathiwe. Leyo nto umuntu ngemsiza ukuthi akekho umthakathi angathakathela ukuthi hanjwa ubukhuphe. Abathathi basile bahlakaniphile and badala futhi kunawe. Akekho umthakathi ongathi hawu la muntu usahanjwa ubukhuphe, hayikusho ukuthi ngiyinkunzi zomthakathi. Kufana nomuntu oqhugayo uvukelelwe izinyawo. Yabona Mtaka Shembe, uma wakhula ushaya indlwabu, usakhula wakhula usebenzisa ama-booster kakhulu nomuntu wesifazane, uvama ukuphuza ungadlile noma udla amaphilisi owadla nsuku zonke noma athiwa 1, zonke lezo zinto evele igcwale noma u-overprotein uyindoda wena uthi awukudla udla ongenanyama, ugcine iy'nyawo ugcine lezo zinto seyihlezi la ensweni. Uma uvuvukalelwa izinyawo, iy'nyawo iqale yishise. Uma ulele ebusuku ifuna ukulela ngaphandle kwengubo embedeni, zishisa iy'nyawo, inkathi kube sengathi ngamasaji, inkathi kube sengathi ungayifaka amanzi abandayo. Leyo nto ama-symptoms ezinso. Umuntu onjalo usuke eshawa izinso, shosho usuke kukhona ogodwa kulezi zinto ade ngiyibalile okumbambile. So umuntu onjalo mayisethi uthakathiwe, akekho umthakathi engathi hey lo muntu useyaqhuga kusho ukuthi ngiyinkunzi yomthakathi, hayi ngiyathaka. Akekho umthakathi ongathakathi ukuthi uqhuga. So izinto kanjalo kusuke kuyizinso, kukhipha ngisho ama-pains la amasayidini, ube nobuhlungu obuzwayo la, kusuke kuyizinso ezenza lezo zinto kanjalo. So abantu ngeke ngibafundise ukuthi umuntu onjalo akathakathiwe, kufana nomuntu onenkinga yey'nduna.
khona nje umbukelo usibukela nje kanamanje unenkinga yey'nduna Yeah. usezame yonke into wagcoba kube sengathi iyaphela leyo nto it shows ukuthi i-report yokuthi ama-organs akho awaphefumuli lo muntu osibuka kanje njenganamanje onenkinga yey'nduna ine-show ukuthi unenkinga isinye sakhe sisibuhlungu ama-periods abuye engaqondi or else unenkinga yenhliziyo uma kumuntu wesilisa igcwele amafutha so ngesikhathi ama-organs angaphefumuli umzimba ayayikhethela ukuthi azophefumula kuphi uma sethola ubuso kuyona ndawo ethambile then mase ephefumula ngobuso kusuke kungamanxeba la kusuke kuphuma umoya ama-organs evalile not ukuthi lowo muntu okanjalo usuke ethakathiwe angeke siphike shembe ukuthi bakhona abathakathi abenza leyo nto but kubantu abawu-100 bawu-2 abathakathiwe 98 banenkinga yamafutha emzimbeni banenkinga yama-organs ama-organs abo banenkinga once kwaklona ama-organs automatically azoyiphelela that is why sibuyela futhi la sibuyela la kade ngichaza inkinga yamafutha umuntu onenkinga yamafutha emzimbeni uze abanye besizwe khona into okuthiwa angaze ngayithwasini but khona into okuthiwa igobongo yes lento okuthiwa igobongo ama-herbs ahlanganisiwe ahlanganiswa into ey'ningi ey'klinikazi umuntu once wayiphuza liyaklineka igazi mase klinekile igazi ephele lamaphupha amambi kuphele induna isikhumba somuntu sigezeke ebe muhle mayiseba clean once umzimba wakhe waklineka kupheleke lamaphupha amambi ukuphupha izinto ezisabisayo ngoba kade unenyongo umuntu ophupha kambi ukukhusha umzimba ungcolile nesikhumba esimbi siklineke ekuyibona izinto eyibona yedwa eyeke ukufuna ukuhlala yedwa endlini kube sengathi sometimes akakhali iyaphela yonke lonto umuntu uma sesebenzise lento gobo uma eseklinekile uma sengasayiboni lezo zinto mase yabuya mase ethi wena gobela ungivalile angisayiboni izinto kanti ugobela usuke ngakuvalanga usuke nje eklinika ngamanye amazwi fanele ngabe uyambonga ukuthi gobela ngiyakubonga wangiklinikazi so wena mase uyamxika ingakho abantu baba izangoma for 3 months emva lokho wonke umuntu usekhala ukuthi gobela ungivalile ugobela wakho uma kukhona nje umbukelo ngibukela nje kanamanje usuvala ugobela ngiyacela mfethu ubeke umoya phansi ugobela akakuvalanga ukusizile waklinikazi wena bungenalo ubizo bongabiziwe bekade ungcolelwe yigazi ngisacela nje ugcine lapho kwamanje ezinye ngizobe ngiyidedela imake ake singene la ey'nsebenzini zakho iy'nsebenzo onazo wena njenge umuntu udokotela mina ngiyakwazi ukuthi udokotela wena isitifiketi sithi udokotela okay ake singene la ekutheni ukuthi wenzani ulapha obani uba lapha kanjani izinto zabo bayithola kanjani ngale ukuthi umuntu mhlawumbe ufikile kwi-scan kodwa egcineni mekuchazele inkinga wena usuyi-scan nawe uqobo okay into yokuqala sesisebenzise thina shembe sesithi umuntu asimklineni umzimba asimklineni kuqala ukuze any product esiyifakayo siyifake emzimbeni oclean once again ngiyaphinda kuney'bhedlela kunama-pharmacy kuney'nyanga kunabathandazi abanikeza abantu i-product e-right but yangasebenza ngenxa yokuthi imthambo ivalile ayifiki la kufanele kufinyelele khona so thina si-careful ukuthi umuntu asimklineni umzimba kuqala ukuze anything engena emzimbeni oclean and responda fast sikline umzimba thina sivuse amasosha omzimba umzimba womuntu ukhandiwe ukuthi awukwazi ukuyilwela so once kwavuka amasosha omzimba umuntu uyakwazi amasosha omzimba ayakwazi ukuthi ayivukele recover elwela isifo ezinye izinto kufanele esiklina kakhulu inhliziyo nesibindi mangithi inhliziyo nesibindi ngifuna ukuthi shembe uyayiphuza ikhokhi awukwazi ukuchama into emnyama noma uphuza ifanta awuchami orange noma enye drink noma istout awuchama emnyama noma ekuhlaza mawuphuza abanye udrink lo mbala ukuphi angithi ula kuwe ungena kuwena esibindini ngaphakathi nasegazini nani so zonke lezo zinto lezo mase uzidle kaningi igcina sezenzana so izo zonke izinto kufanele umuntu zvele simkline uma sesimkline umuntu mase asinekene umzimba uyirecover umuntu menenkinga yezinso siyayiklina izinso uma seseyilimele siyayirecover yabona shembe uyophuza ama-boost uphathwa ikhanda uzuyeke masingasavuka induku yokula iziphi zekamera ayivuki into eyenza lokho yini yenza ukuthi ingavuki induku yekamera ikibe namafutha uma inamafutha ubona ngani ubona uthi uyachama uyaqeda uthi uvala uzipho umchamisalo uyiphumele it shows ukuthi ama-valve nemsipha ayisasebenzi igcwele amafutha noma ivuka isaqini so umuntu okanjalo siyabona ukuthi i-problem yakhe induku yakhe igcwele amafutha uma ukuthi ayisanyakathi at all lo muntu unenkinga yezinso usefaka izinto ey'ningi ey'nsweni izinso ayisa-respondi induku ayisavuki so siyazi kahle ukuthi lo muntu okanjalo fanele ukuthi simkline simkline ama-kidneys sinazo-ke nezinto zabantu besifazane but khona le kuthiwa umntalapho
Yeah. Lo kuthi umntalapho ngiyabona nina kaMaskandi nazi ukuthi umntalaphi lento le. Uhlezi ukhuluma abantu kabuhlungu. Umntalapho uhlukene kabili shembe. Khona umntalapho ukuthi ukhuluma abahamba ukhuluma abantu kabuhlungu. Mase oba umntalapho wokumuthi umuntu wesifazane. Yes. Ngeke ngithi mina abantu abayikhethela ukuthi iwona muphi umntalapho abawufunayo. Yeah. Lo udesign for wamadoda lo. Uyatalapha lento shembe. Yo. Imali ngiyathi ngiboke la. Umntalapho lo. Kodwa ngiyabona lapha ukuthi ngathi kukhona into emile. Into kuyokulizipho zekamero le. Yes. Because le abantu abanoshukela shembe kubhlungu. Abantu abanenkinga yoshukela singayithatha ngokushutha le but fanele siyithathe serious. Indoda eminenkinga kashukela indoda kusokubhlungu kakhulu because ayikwazi kwenza lutho. Lento eyenzakalayo yenzeka kanje shembe. Indoda ithi mayelele ebusuku icabanga ukuthi ingane zami nonkosikazi wami ngizobashelana noma ngizobenzelana. Yes. Umuntu wesifazana unkosikazi mecabanga ucabanga ukuthi ingane zami ngizozenzelana ukuze mangifa zisale na something. Yes. Ingane mayicabanga ukuthi ngizokhula nini ukuze uma ngimenzele ini. There is nothing ethinta indoda kuwe yonke ifamily. So indoda imele fanele ibheke yonke into iphinde imele. Uthola ukuthi uzothi uyimele indoda at the same time awusakwazi ngisho ukushana lapha nkosikazi wakho. Uyabona lonto ipain inebhlungu kanjalo. So indoda kanjalo fanele mina inkinga nje kashukela nenkinga yezinsi indoda na kanjani ayingasali kumntalapho. Yes. Le engithi icleaner amafutha endukwini ile bizwa ukuthi body cleaner. I-neutralize iBP noshukela isiza abantu abanenkinga ye-stroke. Shembe ukuze uqala ushawe i-stroke ukwenzakalani? Uqala uphathwa ikhanda lekuphatha insuku zonke. La emva kwentamo iyakhathala ngathi uthi imcamela ayisekho right. Uba nenkinga yeinkwatshu bokubona mulele phezulu kwengali isandla siqaqamba kanjani. Ukhombisa ukuthi igazi lihambi. So uma unenkinga yeinkwatshu ama symptoms e-stroke lawo. Uma unenkinga ye-BP, iBP ifika iblock imthambo. Kwenza ube nenkinga ye-stroke. Uthi uyaqamba wena usushawe inyoni nayi. Yabonga ngoba lokho uphathwa ikhanda lingapheli usebenzisa ama stroke lesa ama symptoms stroke. I-stroke already sikushayile. Sisengaphakathi ukuthi asakaveli ngaphandle. Sizokhipha into esoyenza sokwenza ube ne-BP emva kwe-BP uzoqamba uma igazi lisuka la enhlizweni lize ebuchosheni lizodelaya ukufika. Ngesikhathi selifika uzoqala ube nenkinga yokukhohlwa. Ukhohlwa ngisho amaphupho nokuthi uphuphene ebusukani lesimophupho izinto ezimbi. Into ezokwenza kuzosuka igazi okhakhayini lizoshaka ukugcina obuchosheni. Ngesikhathi lishaya lizoshaya mase lihlaza obuchosheni mase uthi wena ubona inyoni ushawe inyoni. Angithi bakhona abantu abathunyelwa inyoni beshawe inyoni. Ubantu abawu100 uyedwa othunyelwa inyoni. Laba abawu99 basobana lenkinga lengishoyo ukuze umuntu eshaye. Ingakho umuntu mase samshaya phela i-stroke ishembe. Umuntu samshaya i-stroke sivamile ukuphinde simphinde futhi okwesibili. Okwesithathu esesimbulala. It shows ukuthi akekho umuntu lokho ekuthumelele ngenyoni ekuthumele kokuqala ephinde ekuthumele ngenyoni futhi okwesibili. Kanti ufanele umthakathi. Yabo so into esukuyenza usokuyimthambi sikivalile. Ingakho shembe makuthiwa umuntu ushawe i-stroke. La KZN angazi kwamanye ama province. La KZN kuvama ukuthi umuntu meshawe i-stroke kuthiwa akangayiswa udokotela akaye umuthi. Yazi umuntu wesintu wenzani? Angithi kusoke imthambo engahamba. Uyoklinika. Ufike kuthatha kufaka isitshopho la mase ekhipha leli gazi enamahlule then igazi mase liyaflow. Ileyo nto and asingawadli amandla abo ngale nto. Bayakusiza khona strokeini kunjalo. Kodwa sengisho nje ukuthi bafike nje bekhipha leli gazi enamahluli then bekujopha igazi flow. So kuyileyo nto ukuthi igazi aliflow that is why umuntu egcina seshawe i-stroke. Liyathuswa kahle kahle. Liyathuswa ngamanye amazwi. Ngoba isitshopho esithusa igazi. Yes, lena ke ivama ukusetshenziswa kakhulu abantu abasindisiwe because abawusebenzisa umuthi. Leli parish leli. Lisetshenziswa abantu bonke. Lenza indoda ibe namo spam leli. Indoda nje bene spam. Ukubona shembe indoda ivele ikhipha ispam esincane ebusuku. Emva kalapho isiyolala ispam asinaso isigubhu ehlala kusona okuthiwa isigubhu sespam. Ispam ihlala emzimbeni wonke. Ingakho mase siphuma usizwa ukubhoza, usizwe ekhanda, usizwe kuyo yonke indawo. Nasengqondweni. Yonke indawo. So sihlala emzimbeni wonke ukudla sekudlayo ke kuyasiqeda ispam. So indoda ivele ikhipha ispam esincane isiyolala unomphela mase kuthiwa indoda ilangazela. Into eyenza ukuthi indoda ilangazelela isex ngoba nakho ispam sesikhona egazini kuyisona esisuke sishisa. So lenza indoda ibe nama spam. Isiza amadoda anenkinga ye prostate isuke ihamba nale mase ne prostate. Ingakho indoda once ya 35 years up kufanele ukuthi prostate ayiclean ama glands prostate ukuze indoda ingagcini sichama ngamapayipi isineyilonda imichama sekubhlungu siyavuvukala. Yonke indawo. So umuntu wesilisa kufanele ukuthi akayilokhu isiza nakubantu abanenkinga yenhliziyo but nje abantu abafuna ukuthola izingane amadodeni ayikaze sale noma kwindoda esuke ifuna izingane. Le isiza abantu abanenkinga yabo khona isilumo shembe ngiyakubona khona isilumo sihlukene kabili. Khona umuntu ekeshawe isilumo uthi umbona ushaya isilumo makudlala igame egroundini umfuca usegroundini
eshawa isilumo khona umuntu okumfica uyadansa ku social media ushawa isilumo uma sekuba khona isilumo esimashawa umuntu bona umuntu uyaphalaza ngazi uthi uyafa ngendlela esimshanga hayi yabona methole le angisuke ngazi kahle ukuthi lo muntu uyangibonga engangipha noma ngabe yini because le idila kakhulu nesilumo le i-first for women abantu besifazana banenkinga banenkinga ye cancer esinyeni banenkinga ye discharge banenkinga yama fibroids banenkinga yama periods angaqondi ile ekuthiwa i-first for women le angazi ngayivala kanjani shembe ngoba ngumuntu wesilisa angazi ngayivala kanjani le product ibheda ngokuthi yazi shembe umuntu wakho omelale nendoda wabuya uzolala nawe awuzi ukuthi kadelele nomuntu umesebenzisa lento manje yenza abantu besifazane begange so angazi lonto ngayicontrola kanjani awuzwa nhlobo ukuthi umuntu akadelele nalento and lento njengomuntu wesilisa ngiyazi ukuthi ngicasula kanjani kwayimini yabo so yenza leyo nto then le ibizwa ngokuthi happy family isetshenziswa amadoda uma kwibirthday kamama yabo makuthiwa i-happy family akufuni ke le shembe uyisebenzise nengane yesikole mangithi angifuni isebenzise nengane yesikole ingane yesikole uzoyinika ulozo into ongayazi uma sinamathela kuwena what about umama osendlini uyabo so that is why ngithi le akube yomuntu wakho oqondene nawo stress because ihlala le 3 or 4 days egazini once wageza ngamanzi ashisayo noma waphuza iyavuka induku yabo ngabashisa nje ilanga kanje uma iphuzile ngabe uhlezi on indlela yonke yabona mina shemba amantombazana ayazi mina hlezi on isemini ngihamba ngedwa nani unkosikazi wami ngikhuluma naye akangiboki stress kanje emehlweni abantu bengathi kuthiwa unkosikazi wakho uyakuhlonipha akusikhona usiyangihlonipha once wangibuka emehlweni iyavuka induku kwayikhona la e-office ngamcindezela mina ngisho nasemotweni ithi akwasimisa imoto kancane la eceleni konke yenzakalayo angenzi njengendoda mina elokhu uma ngiza manginonkosikazi wami ngilokhu sishana ngomcamelo endlini angiyenzi mina leyo nto sifashana ngomcamelo siyafunzana ngiyazi umuntu wesifazane ukuthi wenziwani and ngenza shosho mina owami wangithinta nje ngebele ngephutha ekitchen kusha amabhodwe khona manje umuntu uyobona kuvala umnyango mina ngabona ulace wakhe nje la we-underwear hayi shembe mina ngisosenile eduze kwa that is why most of the time eclean endlini angibi khona noma mesebenza angibi khona ngoba uyazi uthe lo basket lo uzonquma manje noma ngathiwa hlezi on anginayo lento yokuthi hey manje ndoda ayisavuki anginayo lento kanje yes hayi anginayo ngikuzwa kahle ngabe sengibuyela dokotela njengamanje izinto uyiposa kwakho zifike kubantu abahlukahlukene ngiyazi unama branch amaningi kumanje siseThekwini la usebenzela lapha eThekwini uma kuya ngokuthi abantu abekho la eThekwini bakuthola kanjani okay angithi all over South Africa sinama distributors ne-branch ayikho i-province esingekho kuyona very few ama-town esingekho kuwona but nje all over South Africa sikhona uma usifonela noma usiwhatsapp enambeni yethu siyakutshela ukuthi sikuphi nendawo sikunika i-distributor yakho noma i-branch eseduze kwakho la eThekwini sise-office number 416 eSandro House kuSmith Street okay sikhona eSwazini sikhona eZimbabwe siyovula iBotswana but nje ngeSouth Africa ngithi nje siqedile akukho la esingekho ngokhona so umuntu sithola yonke indawo akukho indawo angathola kwezinye izinto akudingi shembe ukuthi uzothenga izinto esidayisayo ukusifonela nje usho ukuthi nginenkinga o1 no2 no3 ngingasizwa yini siyakwazi ukutshela ukuthi hayi fudumeza amanzi lapha mhlambe let's say nje unenkinga yebhobo uhlatshwa yebhobo nani versus hayi thatha lo anyaniso bomvu ukhona lapha ekitchen lakho uyihlafunele wona automatically ibhobo izoyiphelela so khona ezinye izinto khona ezinye okufanele zize kuthini yabo nje akwe ngithi kini shembe khona umuntu waba nenkinga yecancer uyalazi uzalwa ngihamba kanjani umuntu onjalo icancer ngithi vele kuthiwa ibanja ngolibofuzo so umuntu onjalo ngiyamtshela ukuthi ngoba wena akabi nayo thatha upineapple uchophe ubilisa upineapple njalo uhlezi uphuza amanzi kapineapple definitely ngeke uzube nayo uma ukuthi sikushayileke usungena chance ngelapho kube sekufanele ukuthi ungithinte ngiyazi mina shembe angikho ke asikho mningi ukuthi silapha zonke izifo nani asikhona ukulapha ngamazwi
khona nje khona thina izifo yabo nje uma ungasungineza umuntu one-stroke siyazi ukuthi singompetha bakhona silethela umuntu one-cancer singompetha bakhona sinikeza umuntu one-BP noshukela singompetha sinikeze umuntu ongcolelo umzimba noma onesikhumba esimbi onenkinga yama-fibroids onenkinga yonhliziyo onenkinga yezinyawo namathambo siyazi ukuthi singompetha kuleyo zinto kwezinye onenkinga nami ngoba onenkinga yenhliziyo hayi ukuthi ngoba onenkinga yenhliziyo ezinye angeke sikwazi-ke ukuthi sila but nje kulezi zinto singompetha okokugcina bengakuveza Shembe ngiyacela ukuthi ngikuveze khona la khona yonke into izoba clear kune-juice esithi masiyidayisa abantu esithi masibadayisela le juice bagcina sebethi i-juice ye-HIV asikuveze lokhu mntaka Shembe ukuthi asisho ukuthi silapha i-HIV sithi i-HIV inhlanganisela yezifo eziningi lezo zifo ziyalapheka so once sanginika le juice iyakwazi ukulapha lezo zifo mase HIV ingasaveli so lokho nje asicaciseni manithi ijuice lapha HIV bake bebona abantu abasho njalo bake bebone nama testimonies esivama ukuwaposta abantu mabethi HIV esathola begcina sebese ijuice HIV so asikuvezeni ukuthi le juice kanjani. Okay manje bakuthola kanjani abantu angithi uyaposa uyakorea wenza ngendlela eningi ukuthi izinto ifike kubantu bakuthola kanjani? Kulula kakhulu uma uthenje 076 343 2216 abakamguduza ku TikTok abakamguduza on Facebook inamba yethu ya WhatsApp neyama calls ekade sikunikeza yona mfowethu sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sinikeza sona kuyinethezeka TV nangokuzayo uma kukhona futhi nathi sikutholayo sokwazi ukusondela kuwena sixoxe nabantu bekwazi ukusizakala. We thank you. Bonga mina Sibonga kakhulu mbukela lapha ekhaya igama lami ngumzothule ngokashembe Sibongo mafavuko njengedangabani samba nesabongo sangalala maqedo lala bafozana kunokwathi sikhudla khondla uthi mawuvimba ngala uthi usungale sithola lapha ku YouTube uthi Nethezeka TV ngena ku Facebook Nethezeka TV sezikhona ke na ku WhatsApp khona i-link esihlala siposte njalo yaka WhatsApp uma kuya khona izinto kanjena ezisiza abantu siyayiposta nakhona lapha kwi-link okuyi-channel yaka WhatsApp. Sibonga kakhulu mbukela lapha ekhaya hlala nathi kwiNethezeka TV sobonana nangokuzayo. Sibonga kakhulu.